We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Wangishaya ngakhubazeka ngase ngiyambulala. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Indaba yami iqala kanjena. Ngingowesifazane okhulele endaweni yaseGoli ezonke izizwe. Ngikhuliswa umama kanye nobaba. Sasihlala nezingane zakithi ezimbili zabafana. Umama wayengasebenzi kanye nobaba futhi ngokunjalo. Sasiphila ngegrant kanye nemali yerent. Angithi ekhaya kwakunama-room amathathu okuqhashisa. Nawo ubaba awakhe asebenza kumakontraki. Ubaba wayengumuntu ophuzayo kakhulu. Wayethi njalo makabuya etshwaleni abuye asuse umsindo agcine eseshaya umama. Sasiphila leyo mpilo-ke ekhaya yokuthi njalo ngeweekend kusuka ngoLwesihlanu kuze kube isonto akulalwa. Kwesinye isikhathi siyocela ukulala komakhelwane. Wayemubophisa umama abuye alicishe lelo cala. Ngoba phela ubaba wayemutshela kahle ukuthi kumele ahambe kwakhe kanye nathi izingane. So ngokwazi kwamama ukuthi akunala singaya khona, kwakumphoqa ukuthi icala agcine elicima. Phela lempi yasekhaya yayingenwa nawumndeni wakubo kababa. Yibo futhi o-anti abebafika bethi ngoba usebophe ubhuti wabo bacela sibahambele ekhaya. Uma ngizwa ngomama uthi ekhaya kubo weqa ngoba wayehlala ne-stepfather naye futhi sasimhlukumeza. So wayenganakho ukuthi angabuyela ekhaya kubo. Thina vele sakhula singalazi ikubo kamama. Esikoleni-ke angeke ngithi ngangingaphiwe. Ukuthi phela yimi owayemdala, so ngangikubona konke kwenzeka phambi kwami. Ngafunda amabanga aphansi ngawaqeda, nakhona alikho iklasi engalindlula ngingaliphindanga. Ngingene e-high school sengino-17 weminyaka. Kuthe masengifunda ugrade 10, kwakhona ubhuti wakhona endaweni wangicela uthando nami ngaqoma. Kusho ukuthi ubaba wazizwa ematshwaleni. Wafika ngolunye usuku wangiqoqela zonke izimpahla zami. Wangimikisa khabo lomfana. Wathi yena angeke ahlale nabafazi ababili emzini wakhe. Khaba lomfana babehlala bodwa beyizingane. Abazali bebanganabo. Kwakunguye umuntu wami kanye nengane yakubo eyodwa. Lokho-ke kwaba ukuyeka kwami isikole. Ngoba phela kwase kumele ngiyoba umfazi kulomfana. Ngangineminyaka engu-19 mangihanjiswa kulomuzi. Umuntu wami yena wayena 28 yeminyaka. Isinqumo esathathwa ngubaba sasingangijabulisi, kodwa nganginakho ukuthi uzongondla lo bhuti. Futhi ngangithi ngizoba nokuthula. Kanti ngebhadi angibuzanga elangeni. Saphila kahle nje impela cishe iminyaka emibili. Ngapha nezingane zakithi ezincane zase zazi ukuthi ziza kimi makuyi-weekend. Uthe esuka lapho wafuna ingane lo bhuti. Sazama ukwenza ingane kodwa sangahlali isisu.
Wathi esuka lapho waqala wajola. Izintombi zakhe zazimufonela noma ngobani isikhathi. Ngithi uma ngilwa athi yena usefuna ingane. So ubone kungcono ukuthi aphume eyozama ngaphandle. Kwangiphatha kabi lokho. Nami ngase ngizama ngamandla ukuthi ngigcine ngikhulelwe. Ngangihamba odokotela, ngiphuza izimbiza, ngenhlanhla ngakhulelwa. Lokho-ke kwenza ukuthi isimo sasendlini sibuyele njengasekuqaleni. Wayejabule kakhulu bandla umuntu wami. Okwamujabulisa kakhulu ukuthi ngathola ingane yomfana. uNkulunkulu-ke waphinda wasibusisa ngezinye futhi izingane ezimbili. So sagcina sesinezingane ezintathu. Angazi-ke ukuthi konakalaphi. Umuntu waqala washintsha uma lengane yokugcina iqeda ukuzalwa. Yayinezinyanga ezimbili. Waqala manje umuntu wami ukubuya ebusuku endlini. Kwesinye isikhathi angabuyi nje sidalo. Mangithi ngiyakhuza avele athi angeke ngizomshayela umthetho kubo, angiphindele ekhaya. Isimo nje sabheda kangangokuthi izingane zakithi ngagcina sengizivala ukuza kimi. Ngoba wayesebalisela nokudla ukuthi angeke ondle mina aphinde ondle nezingane zakithi. Uthe esuka lapho naye manje waqala wangishaya. Lo muntu ubeke angishayele ukuthi ubuye emsebenzini ngisapheka. Athi imini yonke bengenzani. Ubenganqeni nje ukungishayela ukuthi ukudla kuphelile noma izinto zokugeza ziphelile. Athi mina ngitshontsha izinto zalandlini ngizihambise ekhaya. Ngaqhubeka ngabekezela ngoba phela ngabona nomama ebekezele. So mina ngangizitshela ukuthi vele othandweni kumele kuhambe kanjena. Angikaze-ke ngizame nokumbopha mina. Kwathi nje ngolunye usuku washesha wabuya emsebenzini. Wathola ngibhizi ngikorobha endlini. Wafike wathi ulambile ngamenzela amaqanda nesinkwa ngoba phela ngangisazopheka. Ngase ngiqhubeka nokuklina. Wangishaya kanti ngebhadi phansi kusasemanzi. Ngashelelela ngawa. Wathuka-ke uma ngiwa, wagijima wacela usizo lwemoto ngaphuthunyiswa eklinikhi. Lapho bafike bathi angiphuthunyiswe esibhedlela. Siya esibhedlela nje ngiyamtshela ukuthi isingenzansi sami angisizwa. Kanti ngebhadi ngiphukile. Kwathiwa kuthinteke umthambo wespinal cord. Lokho kwangenza ngahlala ku-wheelchair. Ubaba wafika ezongibona sengiphumile esibhedlela. Into nje angitshela yona, wathi angihloniphe indoda yami ngoba izongibulala. Indlela ayethuke ngayo lo bhuti ngenkathi ngisesibhedlela, wangithembisa izulu nomhlaba nokuthi uzoshintsha. Nami ngamthemba ngoba nakhona lapho angimubophisanga. Wafike waziphatha kahle izinyanga nje ezimbalwa. Waphinde waqala phansi, wabuyela wangishaya. Kwangenza ngaba nolaka olukhulu, ngase ngimunyanya. Nganqena nje ukuyovula icala ngoba ngangithi ngizohanjelwa ngubani eyinkantolo. Kwathi ngolunye usuku ebuya etshwaleni
edakwe enya amaphepha, kanti ngayizolo ubengishayile. Wafike walala esofeni. Ngathi nje ngimubheka ngafikelwa omunye usathane. Ngavele ngadonsa ummese, ngase ngiwufaka emqaleni, ngaphinde ngawukhipha ngawufaka ngasenhliziyweni. Wavele washona khona lapho. Ngikwenza konke lokhu kanti usisi wakhe omncane uyangibona. Waphuma egijima eyobiza omakhelwane. Bafike kwabizwa iambulensi kanye namaphoyisa ngaboshwa. Ngalihamba ke icala ngilihamba ngedwa. Phela umama wayengavumelekile ukuza. Angithi ngelanga lesigameko bafika. Ubaba washo kahle ukuthi yena akazali ababulali. So angisasiyona ingane yakhe. Ngebhadi ke langilahla icala ngagwetshwa u14 years. Unyaka wami wesine lona ngingaphakathi. Izingane zami umama wazithatha bahlala nazo. Abakhoni nokuzongibona. Phela mangifona kuthiwa ubaba wathatha wonke amakhadi egrant. Ethi nje umama akasafuni aphathe imali ngoba uzoza azobona mina. Ngicela abazali bayeke ukulwa phambi kwezingane. Ngoba ukube lento angiyibonanga ekhaya bengingeke ngiyibekezelele. Bese ngicela ukuthi abantu abayeke ukuhlala ebudlelwaneni labahlukumezeka khona. Ngoba bazogcine bathatha izinqumo ngenhliziyo ebuhlungu. Bagcine sebephelela lana. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe is for free, awubhadali lutho, it's for free.